Ngiyanibingelela abalandeli balekhasi, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando ukuthi niloke nibuyele nibuka lamavidiyo. Lokho kuyagqugquzela nami ukuthi-ke yilo ngiwafakile amavidiyo. Ngizoqala-ke nje la ngixolise kakhulu, sesiside isikhathi ngingaphosti amavidiyo ngenxa yokubambeka nami nokuba busy. Okunye-ke futhi engithanda ukukuxolisa la ukuthi kunabantu abaningi esebengishayelile okanye sebengifonelile bebuza ngendaba yebhuku okanye nendaba yokufundisa engangithe ngizokwenza ku-WhatsApp. Engakusho ukuthi-ke leso sikole leso sokufundisa ngemithi saqalwa noma sesiqalile. Siqale ngo-October, mawuqala nje u-October siqalile isikole. Ngangithembisa ukuthi-ke kwabaningi ngizomemezela khona la ku-YouTube uma ngabe sesiqala leso sikole, kodwa agcine engakwazanga ukuthola isikhathi sokuthi ngizokwenza-ke lamavidiyo lawa ngimemezela ukuthi hhayi-ke sekuyaqalwa. Manje baningi abantu impela abangikhalelayo la ukuthi basale ngephutha. Bengingafisi-ke nami ukuthi kube nabantu engizobafaka seliqalile ibhuku noma sekuphakathi nendawo abantu sebekufundile amanye okuningi, bese ngiphinde futhi ngifake abasha bazobuza futhi izinto ey'salele ngemuva. Ngike ngacabanga la ngabona ukuthi-ke ngizozama ukuthi abe mabili okungcono-ke ama-group ukuthi-ke laba abasalile abakhalayo njengamanje ngikwazi ukuthi ngibafake kuleyo group leyo-ke enye-ke ezoqalwa ukuze bezokwazi ukuthi nabo-ke bathole lokufunda lokhu. Abaningi bakhala ukuthi side isikhathi abazosilinda uma ukuthi kuyoze kuphele le group lokulo 10 months kuyima bengena. Bona bafuna ukufunda njengamanje. Sengithi hhayi-ke kulungile-ke kusho ukuthi ngizozama indlela yokuthi-ke ama-group lawa abe mabili kube yilaba-ke abasale ngephutha ngala bakwazi ukungena kule group entsha-ke ezovulwa-ke. Ngicabanga ukuthi ngizoyivula nje kuyona le nyanga le ezoqalwa uku-November. Ake ngiphume-ke kuloko njengamanje ngoba ikakhulukazi namhlanje nginiphathele induku ezonisiza kakhulu ngoba ngibona ukuthi ngoba naku sekusondele uDisemba, ake nginike nanku umuthi onamandla lo uzokwazi ukwenza ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa, umuntu wakho uyazi ukuthi ngalezi khathi zoDisemba uba nemali eningi. Abanye babhonasa kanjalo, abanye kuphuma iy'tokufela, kuningi nje kuyenzeka. Abanye kade beseyivile unyaka uqala sekuyaphuma ama-saving kanjalo. Namhlanje ngithi akunikeze umuthi ozokwenza ukuthi ikhadi lasebank lihlale kuwena. Umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane kuyafana, noma ngabe yilo muntu abathi o-bank 10, ikhadi lasebank lizohlala kuwena uma udlala umuthi kahle ngale ndlela le engizokutshela ngayo. Awenze kanje, awuthole ovuma bonke, yazi bahlukene-ke ovuma, khona obovu, khona omhlophe kanjalo. Uthole ovuma bonke bese uthola umfazi othethayo, ungitholele umfana ozacile, bese ungitholela ilukuluku, ungitholele odelunina, ngathi ungangitholela bona ngokuhlohlona kwabo odelunina, bese ungitholela umlomo omnandi. Niyawazi-ke umlomo omnandi-ke bawusebenzisa kakhulu abantu uma besuke befuna ukuzwakala nje kahle uma bekhuluma la beya khona, noma kuthiwa uya kwi-interview uyakwazi ukusebenzisa nomlomo omnandi uwodwa nakhona futhi ucishe ukusize. Uma ngabe sowutholile-ke ngifuna ukuthi uyigqule-ke yonke le mithi. Uzoyigqula le mithi uyihlukanise kabili. Thatha lo omunye owuhlukanisile, ngifuna ukuthi ugqume uphalaze, ugeze ngawo. Uzokwenza lokho nje iy'nsuku ezine, 4 days. Bese kuthi lo omunye futhi engithe ubeke, uthola amafutha emvubu, uthola amafutha ebhubesi, uthola amafutha enyengelezi, uhlanganise nalo muthi. Mawuhlanganisa nalo muthi lo oyimpuphu omunye ebengithe uzowuhlukanisa ubeke eceleni, angithi lo munye uphalaza ngawo, uqhuma ngawo. Lo munye usuxuba nalamafutha la engiwabalile, amafutha ebhubesi, amafutha emvubu, bese kuba amafutha or imvubu la kube imvubu esithole, bese kuba amafutha enyengelezi. Usuyahlanganisa-ke lo muthi ufake ebhodleleni leli lesigqabo, bathi isiphondo ngokolimi langala ku-Eastern Cape noma ko-Cape Town. Uthathe ibhodlela leli enenza ngalo isiphondo, ufake lo muthi nalamafutha,
bese-ke uyagcobisa. Ngokugcobisa nje uma ukuthi uyazi ukuthi uzolala naye ngalolo suku, ungagcobisa nje umzimba wonke, ugcobise la ngenkabeni la ngaphambili. Ugcobise uze ugcobise ngisho emlomeni impela. Ugcobise la emlomeni ukuthi ukuze uma umqabula into bese eyithatha ingene ngeziqu zoboya kuyena. Into ezokwenzeka lapho uzobona ukuthi akuwena ozolicela ikhadi. Uyena ozokunika nje ekuthume esitolo athi hhayi hamba uyothenga into ewukuthi nayi nephini. Bese ey'sho wena ukuthi hhayi noma ungangibambela ikhadi ngizobuye ngilithathe. Ligcine lihlale kuwena kanjalo ikhadi lemali yakhe. Ngoba kuzobe sekudlala iqhubalo lapho kuzobe sekudlala lo muthi lo. Ozobe usumenza ukuthi akuthande kakhulu, avaleke amehlo akuthande ngale ndlela yokuthi-ke uzobe sefisa ukuthi nje noma uzobe sebona izulu nomhlaba kuwena. Ngithi angibonge nje kakhulu. Iyona induku engiphathele yona namhlanje njengoba nje ngibona ukuthi kusondele nje iy'nsuku impela zokuthi abantu bakhiphe lapha nalapha bebeke khona iy'mali zabo. Abanye bavula iy'koqokoqo kanjalo kuya le nale. Ngithi uNkulunkulu anibusise nje aniphe amandla. Konke enikufisayo kube yimpumelelo. Siyabonga nje kakhulu. Amen.